Iyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela isitimela samaMpondo baba mkhulu phakathi ame. Kwagcina kubonakele ukuthi uShembe wayengathandi ukuthi abantu behambe bememezela ngokuhamba kwakhe. Wayefuna kube wuye oshumayela ngaleyo nto kuwo phela amaNazaretha, hhayi ukuthi kuhambe kumenyezelwa khona eziteshini zamabhasi kanye nazo izitimela. Besahleli khona emzini wamabuyakhulu, wayebonakala ukuthi wayenganeme kahle. Ngalesi sikhathi uShembe phela wayesenomunye umabhalane njengoba intombi yakwaMagwaza yayisinomntwana omncane. Njengoba wayesegane yona indodana yakhe uShembe, njengoba bagcina sebethole yena umntwana phela uVimbile, owaba umzukulu wokuqala kaShembe, njengoba lona phela okwakungowokuqala uBenjamin owayezalwa kuye umndodana wakhe omdala uStanela owashona. Wabe esebhalelwa ngomunye unkosikazi owayekhona kulo lolu hambo kubhekwe khona enyakatho, okuyena owayesehamba nayo kuyo yonke indawo. Umfundisi uMngoma wathi esahlele engazelele lutho, wamuzwa lo mabhalane ekhuluma nesinye futhi isixuku sabantu, ethi ubaba useyahamba emhlabeni. Wethuka kakhulu umfundisi uMngoma ngoba phela asaqala ukwezwa lamazwi. Waphahluka uMngoma wathi, hawu nithini lapho? Athuka lamakhosikazi ayehlebeza ngayo le ndaba ahlakazeka abaleka. Kwasala lo nkosikazi omabhalane kuphela. Ilapho-ke umfundisi uMngoma wabe sembuza kahle lo nkosikazi ukuthi kwenze njani. Lo nkosikazi omabhalane wayeseswele umgodi wokucasha. Wabe sephendula ngokuthi, ngicabanga ukuthi ubaba usezohamba emhlabeni masinyane, ngikuthole lokhu emazwini akhe. Lo mabhalane wayebhala zonke phela izinto ezayishiwo uyena uShembe kodwa enganaki. Wathi uma esefundisisa kahle kule ncwadi ayigcine ukuyibhala, wabona ukuthi kunenkondlo ehluzekayo ebifihlwe kule ncwadi. Wayithatha leyo ncwadi wayinika yena uMngoma ukuba naye azifundele. Wabe seyifunda uMngoma, ibhaliwe ukuthi vusa omunye endlini yakhe, ahole abantu bakho, umnike inhliziyo efana neyakho, umphathe umgcobe ngamafutha omusa. Ilapho umfundisi uMngoma eyavele yamcacela bhale ndaba ukuthi iqiniso impela. Ilapho akhumbula amazwi aleya ndoda yakwaMyeza eyayimemezela lapha esiteshini sesitimela alapho kwakuma khona amabhasi. Umfundisi uMngoma wafikelwa ukwesaba okukhulu. Ilapho umfundisi uMngoma wabe sembhekisisa kahle uShembe ukuthi ngabe unjani emzimbeni noma uyagula, kodwa wayengaboni kahle ukuthi kwenzakalani. Kwathi ngabo ubusuku balo isabatha eselele umfundisi uMngoma ebusuku waba nephupho, lapho azibona khona esemile khona phakathi negceke. Ekuseni kukhona abantu ababehlabelela bethi, ngiyalithanda ngokulizwa lelo lizwe elizayo, ngokukhululwa ngilibona wenhliziyo yami. Laqhubeka iphupho likaMngoma. Ilapho futhi abona isixuku sabantu ababefake iNazaretha emhlophe qwa bedlula phambi kwakhe. Omunye wabo weza kuye uMngoma, wathi kuye, Mngoma. uMngoma waphendula wathi, Nkosi. Lokho kwazenzakalela ngoba wayebona lo muntu ukuba kufanele ukuba uyinkosi. Wabe sethi lo muntu, sesiyahamba manje siya ekuphakameni ukuyobona inkosi entsha.
Wamangala uMngoma ukuthi inkosi entsha ivelaphi. Waphaphama khona lapho uMngoma wabe seyacabanga ukuthi leli phupho lisho ukuthini. Ubuthongo bamphelela kwaze kwasa ekuseni elokhu ebheke ngawayizolo. Kodwa lelo phupho akazange futhi amxoxele uShembe. Ngakusasa ekuseni yaqhubeka indlela. Bahamba baze badlula khona emzini wakwaSabethe eMsunduzi. Bahamba njena uShembe abakawufezi phela umsebenzi wokuthi ashadise yona indodakazi kaGwalagwala. uShembe wabe sebiza yena uMngoma. Wabe semthuma uMngoma ukuthi Mngoma sekumele sehlukane manje. Wena kumele uqhubeke nendlela uhambe uye eSwazini uyobhabhadisa abantu. Ngalolu suku uShembe wayebonakala ethokozile kakhulu. Waqhubeka watshela uMngoma ukuthi wena uzothi usabheke lena eSwazini, mina ngizoqhubeka ngoba ngifuna ukuya emzini wakwaMdletshe ukuze ngishadise indodakazi kaGwalagwala. Ngizosuka lapho ngiye emseleni lapho uNkulunkulu angithume khona ukuba ngiyobhabhadisa abantu bakhe. Wehlukana lapho uShembe naye umfundisi wakhe uMngoma owayesebheke khona eSwazini ukuyobhabhadisa abantu ababeshunyezwe yibo phela abashumayeli bakhe uShembe, njengoba wayehamba ezulazula lonke izwe leli efike akhande ithempeli bese ebeka umshumayeli kuleyo ndawo ozoshumayeza abantu. Omunye wabeshumayeli kwakuwuye phela uMbazini, okuyena owayeshumayela kulo lonke lelizwe lasenyakatho ezeyofika khona eSwazini, njengoba phela wayehamba edayisa nabo obhasikidi ehamba eshumayela izindaba zikaNkulunkulu. Uye futhi uMbazini lona owayetshele yena phela uShembe ukuthi sekunamaNazaretha amaningi kakhulu emseleni akhethe inkosi, kodwa inkinga ukuthi awabhabhadisiwe. uMbazini phela wayewathembisile lawo maNazaretha ukuthi ngelinye ilanga uyofika uShembe nimbone, uyofika azobhabhadisa lapha. Abaningi phela babengakaze bambone naye uShembe, kodwa babezwa ngayo imisebenzi yakhe ayeyenzile esindisa abantu ababekhonjwa khona endaweni. Nakulo izwe laseSwazini iningi labantu babengakaze bembone uShembe, kodwa babeshunyeziwe. Abanye babembona ngaso isimo somoya efika kubo ebusuku nangamaphupho. Abanye babembona emini bebhekile, kodwa ebe engafikile khona lapho. Abantu abaningi bona basebexoxa izimanga ngaye lo Shembe ukuthi simbonile enza ukuthize khona lapha endaweni. Abanye babesuke bemuke nayo imfula, babesho bethi bakhishwe uye uShembe emanzini. Abanye babehlaselwa yizo izilwane zasendle, babesho ukuthi sikanyulelwe uye uShembe, okuyena ovele waqhamuka walikhuza ibhubesi. Njengoba uShembe babehamba lonke lolu khalo ababelihamba, belala nakhona endleleni emahlathini, iziqiwi zazingabiyiyo. Ingozi yokuhlaselwa yizo izilwane zasendle yayinkulu kakhulu. Kodwa umsebenzi osuhlalele yena uShembe kuyo le ndawo yaseMkhuze kwakuyiko ukuthi ashadise phela indodakazi yakhe uGwalagwala Mabuyakhulu. Nangempela wagcina ishadisile uShembe indodakazi yakhe uGwalagwala Mabuyakhulu. Lathokoza kakhulu leli khehla ukuthi iphupho lalo lifezekile. uShembe phela wayengaqali ukufika kulo lelizwe lasenyakatho. Selokhu eqale ukuhamba ngalesiya sikhathi efuna ithuna likamfazwe owayumprofethi owayibikezela ngokuza kwakhe uShembe kulo lelizwe lakwaZulu. Umprofethi uMfazwe wakwaMiyeza
wayehamba eshumayela kulo lonke izwe esukela khona ezweni laseThekwini waze wayofika khona enyakatho, njengoba wagcine efele khona. UShembe wayehamba kulo lonke lelizwe efuna lapho kwafela khona umfazwe namathambo akhe. Ibandla lapho kwakusonta khona yena umfazwe lagcina khona ewumfundisi eMona eNdwedwe kulo ibandla lakhe lama-Baptist Church, lapho ashiya khona umshumayeli wakhe wakwaMathe owagcine esewumfundisi kulo leli bandla, okuyena owaqoqa umnikelo ukuba kulandwe uShembe phela eThekwini ukuze avakashele leli bandla khona lapha eNdwedwe. Umfundisi uMathe phela wayehlangane naye uShembe emsizeni ngalesi sikhathi uShembe eqala ukufika kuleli lizwe laseThekwini. Ilapho-ke uShembe wathi mayefika kuleli bandla wafike wathola lo mlando walo mprofethi, wabe seyahamba. Lathi ibandla liyamncenga ukuba akahlale ngoba naye umfundisi wabo umfazwe sewahamba. Kodwa uShembe wayenqaba, wabe seqhubeka nalo uhambo lokufuna amathambo akhe umprofethi umfazwe. Ngalesi sikhathi-ke efika kulo lelizwe lasenyakatho lapho kwajika khona abantu baphenduka baba ngamaNazaretha izindawo nezindawo lapho ayedlula khona, njengoba wayehamba ngezinyawo ehamba elala emahlathini. Ngaphansi kwesihlahla ayesuke elele kuso kwaphenduke kube yithempeli. Befike abantu bezozibika becela kuye uShembe bese banikeza izibusiso. Njengaye umame wakulo lelizwe owayefikile kuye uShembe ngalesiya sikhathi esabheke lapho kwalala khona umfazwe, lo mame wafika ezocela umntwana kuShembe. uShembe wambusisa ngokuthi uyothola abantwana abangamawele. Lo mame wezwa ukuthi uShembe usebuyile futhi emveni kokuba ekade eshadisa yona indodakazi kaGwalagwana. Ngalo mame wayeka konke ayekwenza waphuthuma khona kuShembe eyobonga abantwana. Okuyisimanga okwenzeka ngalesi sikhathi lo mame ebonga kuShembe abantwana, kodwa uShembe wabonakala ebuyisa izinhlonze. Wabe sethi kulo mame, "Usho kanjani ukuthi ubonga abantwana ababili ngoba ezulwini kwakhishwa abantwana abathathu? Uphi lona wesithathu?" Umame wazama ukuphika, kodwa uShembe waphikelela ngokuthi abasezulwini abaqambi amanga. Wabonakala lo nkosikazi esechiphiza izinyembezi. Ilapho kwabonakala khona ukuthi uShembe uqinisile, lo mama uyayazi le ndaba. Wayichaza lo mama indaba esekhala zona izinyembezi ukuthi lo mntwana wesithathu womfana washona. Wabuza uShembe ukuthi washona kanjani lo mntwana. Wabe sechaza unkosikazi ukuthi lo mntwana bamgingisa igabadi. Ngalesi sikhathi ehambile saye kokha amanzi emfuleni. Lokho phela kwenziwa yiwo umndeni wakhe ngalo usiko lwabantu ababelithathe kuwo abathakathi, usiko lamazimzimu. uShembe ayelivalile ukuthi kubulawe abantwana abancane abangamawele, ngoba kusolakala ukuthi uma bephila bazokhaba bakhahlele abazali abaphilayo. Kodwa yonke leyo mkhuba base beyiqambile bayibiza ngaso isintu. Liyaguqa lapho igumgedlela mzula amafutha omkhovu 20 minutes.